UMdu, Mdu, Mduduzi, Khandakhulu, Mdu, Mmeli. Hhayi madoda, iqhawule naleke lamanga hayi. Hhayi ngeke, mfowabo Nqele, hhayi unamanga loya muntu lo. Wenza ividiyo uthi yena uyinakela intibane. Uthi unaka intibane yena akanandaba nalowo muntu. Umbuzo ukuthi le video ayenzile uma ethi angeke pheqwe abahleli abaphathi be-Orlando usanaka intibane ngiyabuza ngiyabuza Mdu ngifuna nimbone lo muntu unamanga futhi lo muntu unomona unamanga enjalo udunudunu unamanga lo weshanda la ekhanda unamanga eyi namanga uyazi uya umuntu luyala unayo yonke into kodwa futhi akanelisekile enhliziyweni angazi mina ukuthi yini emenza ukuthi enganeliseki unamanga wenza umcimbi emdletsheni wabiza abaculi akangabakhokhela it's fine kulungile wayexoxisele nabo ukuthi abazomsiza kule kulamagobongo ayewenza kunankinga ke alikho icala lapho ukhuzani angasho lutho Khuzani umemezele umcimbi wase-Orlando usethi yena angeke pheqwe abaphathi be-Orlando usasho ukuthibela namanje Before ezokwenza umcimbi eMdletsheni, amagobongo lakhe awenza eMdletsheni, wathi akafune sponsor, akayifuni iponsa ngoba beponsa bayapheqana. Wayesasho ukuthibela nalapho. Ngifuna nimbone umuntu wenu ukuthi unamanga. Ey unamanga lo muntu lo. Hey unamanga futhi unamanga loya muntu lo kahle kahle unamanga. Loya muntu loyana after igcwalisa. Okay yayingakaqali yayingakabi khona igcwalisa. Yayisizoba khona cishe sekusele iviki ibe khona. Wathi uzoya kuyoshutha u umusic video we-parish leli lakhe nithini penis or parish pelis lapho wathi uzoshutha umusic video wakhona uselindele lipokoze liwusminoff leli eh benolwa ukuthi behambe kwaba ngathi into nje isihleliwe yonke into isi-right isihleliwe sekumele ukuthi ihanjwe ngifuna ungizwe kahle mdu mail na ngifuna ngizwe kahle kwaba ngathi into esihleliwe nje ukuthi hayi no mabeqeda mabeqeda lapha kuyigcwalisa all white kuyoshutha umusic video phesheya kuphi la kuphi la lo muntu unamanga ngalo muntu lo ufike ekhuluma inkulumo ephinde eyiphikise yena ethi hhayi yena ukhuzana akamnakile uyithulele nje uyinakela intibane uzakhela intibane yakhe ngabe intibane lehlele imicimbi eOrlando Ngifuna ubona umuntu unamanga. Siqiniseke. Qhawe lakho linamanga. Unamanga. Lo muntu yazi inkosi yami unayo yonke into kodwa umona uyambulala namanga. Hayi. Hayi kusuke ukuthi umuntu onayo yonke into akadeli. Lo muntu unomona, lo muntu usuze wamveza ishanda la ekhanda ngenxa nje yomona. Bengayekela nje umona. Umona, yabona into uma ungakhona ukuyenza ukhona kusile icala lelo. Nawe uyoze uyenze elinye ilanga. Wathi uyakwazi yena into ma into ma imehlula uyakwazi ukasetha ukuthi into iyamehlula. Kuphi la? Kuphi? Mina ngiyasola ngathi uye abampheqayo. Yiwuye impela benomasonto baphiqana bodwa laba. No shuthi ngasho. Lungi.